Mphakathi South Africa. Ngibingelele bafowethu. Ubonga lo kaMkhize sibana imithi. Bafowethu ekubingeleni kwami ngizobonga bafowethu ama-comment enu. Bafowethu ama-comment enu ayakha kakhulu ngiyawathanda. Ngicela bafowethu ningakhohlwa. Niphinde ni-comment. But okukhomentayo bafowethu ngeke ngize ngintshele ukuthi i-commenta uthini kodwa ubheke nento oyikhomentayo ukuthi omunye umuntu izofika kanjani kuyena. But ngiyabonga nje bafowethu kwenzayo niqhubeke ningakhathali bafowethu. Lokho engikwenzayo ngikwenzela nini. Nami lekukhona iphutha. Ufanele ngibonise ukuze ngikwazi ukulungisa lelo phutha bafowethu. Ngiyabonga kakhulu. Bafowethu sibhalelwa usisi la. Uthi ufuna siyomxhumanisa nomngani wakhe. So ukhona iphutha abashayisana abona ukuthi uzoshayisana ngayo nomngani wakhe. So ufuna ukuyohlela phansi nomngani wakhe ukuze umngani wakhe angayizwa ngabantu indaba. Ifike naye straight kuyena ithi fika nabangani umngani wakhe vele ebeseyazi. So siyacela ukuthi sizame sihambe soxhumana nomngani ukuze sibone soyimisa kanjani. Bafowethu uyena uMadlamini lo nginaye. Sesiwami njani? Ngiyaphila. Ngikhona sisi. Igama konje ubani isibonge engasikhumbula uMadlamini. Usindwa kaDlamini. Ngiyabonga mama. Mama sibonile ukuthi usibhalelile isitori sakho konje Hey nginenkinga la bhuti kusho ukuthi kunomngani wami sesazana eside isikhathi ubest friend wami kahle kahle. So bengifuna ukuthi ningisize ngikwazi ukuconfessa kuyena. Sizoqala yephi lo daba? Kwenza keni mama? Kusho ukuthi lana ngalingeka ngathandana nomkhwenyana wakhe. Uthandana kanjani nomkhwenyana wakhe? Mhlawumbe wena umthanda mhlawumbe wa-acta ngendlela wagcina naye se-attracteka kuwena noma mhlawumbe yena nje wakushela nje ungazange ukukhombise lutho. Kusho ukuthi wayenokungifonela nje lokho ekhuluma ngendlela yabo engayi-understand. Yebo. Futhi nami ngingagcina ngilingeka njengomuntu wesifazane. Yebo. Manje pho wena bowufuna sikusize kanjani ke sisi? Bengidinga ukuthi ngiconfesse kuyena umngani wami. Umtshela ukuthi uthanda nomkhwenyana wakhe? Yebo. Manje umkhwenyana mhlambe kukhona azimisele ngakho ngawe nje ufuna ukuyoconfessa noma mhlambe ukujola nje ungayindawo. Yilona daba olunzima ke lolu. Yilona kanye impela engize ngalo ngoba uthi ufuna ungenza unkosikazi wesibili. Okuyikona ke lokho kunzima kakhulu. Manje mongangihlebela nje. Umngane wakho uyathini yena mhlambe ngaze ngixoxe nje mhlambe ngale indaba zokuthi mhlambe hayi mina ngisifuna isikhwele isithembu kanjani. Uyasho nje athi hey mina nje angeke ngize ngibe sesithenjini. Angeke ngize nje kuyazi lokho ngoba ngamane ngihambe ngithatha imithwalo yami ngihambe. Masixoxela nje in general. Imake ke ngikubuze futhi lo mbuzo Madlamini singakafiki kumngani wakho. Ake sithathe lento mhlambe sibhekise ngakuwena. Ukube beyenzeka ngakuwena kumngani wakho ukuthathele umkhwena wakho wena bozophatheka kanjani? Kona kulikhuni. Bengenze ngi-understand nami. Hayi ngeke. Hayi ake sishiye kanjena. Manje umngani wakho uzomthola kanjani? Umngani ngizozama ukuthi ngimfonele. Uzama ukuthi umfonele? Yebo. Okay. Ake sizame simfonele ukuze mhlambe size ukuthi ukuphi. Yabo. Yebo. Uzokhuluma nawe. Umbuzo ukuphi? Bese ngilentoza. Uzombuza ukuphi? Ufuna ukuza kuye. Hello, unjani? Yebo, ngiyaphila njani? Ngiyaphila. Ukuphi njengamanje? Ngila ngasendlini bese. Okay, ngicela ukuthi uze la ePaki. Epaki ngamanje? Yebo. Okay, ngicela ukulinda kancane 2 minutes. Okay. Sure. Madlamini. Yebo. Unjani nje ukuthuka mhlambe? Ngalento size ngayo. Nginakho lokho ba nervous. Yebo.
akukho lula kona. Ya kufanele. Isikimingaki iminyaka nizwana umngani wakho? Mhlambe 8 years. Yeah, 8 years. Uba uyena lo mngani wakho loqhamukayo? Yebo, yeah. Okay, hayi ke. Angisimlini. Sisi unjani? Nami ngasondela ma. Njani? Sondela nje sisi. Ngiyaphila nami igama kanye uzosuba sisi. Igama mina nguMandlovu. Bangibiza Mandlovu. Mandlovu. Yebo. Aha. Yes. Uyamazi usisi enginayo? Yebo ngimazi kakhulu. Aha. Umngani nami. Uba igama lakhe. Eh Ngibona ngiqinisekisa ukuthi umngani wakho ngempela. Mhlawumbe ngiyangishaya. mina ngokwami ngimbiza uMadlamini. Awumadlami. Because sibizana ngoMandlovu noMadlamini nje friends Mhlawumbe imingaki nje iminyaka nindawoni. mangikhumbula kahle ngicabanga sinawo 8 years sabangani. Akukho enifihlelana kona. Hayi angikho nje ngimfihlela kona mina. Ngingazike kena kodwa nje umngani nami ngixoxa nayo yonke into naye. Akukho engimfihlela kona naye akukho angifihlela khona. Umngani mina ngathi bahamba kahle ngendlela engiyangibona ngayo. Hayi bamba kahle kakhulu and ngiyamthanda naye uyangithanda nje umngani nje esiphilelana naye. Sengiphila isikhathi eside naye ngingawuboni okubi. Sihlezi nje sindawonye ngokuhle. Madlamini. Yebo. Hayi umngani wakho ayibandla ngiyamuzwa ukuthi hayi uchaza kahle. Yebo. Wena ngambeka uthini nje mhlambe uma Hayi yena umuntu o right. Umuntu o right. Aha. Sivela nje sazana shame. Aha. Yebo. Mandlovu. Yebo. Umngani wakho la ngibhalelwe uyena. Yebo bhuti. Kusho ukuthi mina ngisuka ngaphansi kwesibani media ngixolisa ukuthi ngingazichaza ufika. Ngisuka ngubonga mina kwaMkhize ngisuka ngaphansi kwesibani media. Yebo. Kusho ukuthi khona udaba afuna ukulikhuluma nawe. So ngicela singamdedela simnikeze ithuba simuze ukuthi ufuna ukuthini. Yebo singamdedela nginankinga bhuti. Yebo, Madlamini. Yebo. Mandlovu. Kunodaba ebengifisa ukuthi ngizokhuluma nawe ngalo. Namhlanje bengidinga ukuthi ulazi. Ngiqinisa kumele ukuthi ulazi ukuzolazi. Yeah. Njengabangani sesazane for 8 years. Uyadinga ukuthi ulazi. Ngiqala ngake. Bengidinga ukuthi wazi ukuthi ngisebudlelwaneni nomyeni wakho. Yo. Hayi ke. Hasazi okay. Qhubeka. And then akupheleli lapho futhi. Okunzima kakhulu. Ukuthi usefuna ungenza unkosikazi wesibili. Ya. Ngiyakuzwa. Kahle kahle mina nawe ngisabangani vele. Yebo njalo. Nina isikhathi singanani naye nithandana? Mhlawumbe u5 years usuphelile. Yo, ngani? Ngihleli nawe mina kanti wena ungidla izithende? Ngiyaxolisa. Yo. Hayi angilimukeli kanti Ngiyaxolisa, uxolo mngani. lakho. Angikwazi. Angeke ngilimukele ixolo lakho mngani. Mandlovu. Kusho ukuthi wena ungenza isilima kahle kahle ngezinye indlela. Mandlovu zacela ukubuza mama. Yebo baba. Mhlambe emnganani wena iminyaka nishadile nomkhonyana? Phela 10 years. 10 years shadile. Wena ubumthemba uba umngcolosi noma mhlambe bukumuntu nje Bengimthemba ngoba akukho okunye akakwenze. Ngiyaqala namhlanje ukuze ukuthi khona into azenza eceleni. Because behlezi sindawonye ubudlelwano bethu nje behlezi sindawonye sizenza izinto ndawonye ukuhlanganyelana. Lokho namhlanje ngiyakushwama ngikwazi ngiyaqabuka nami ukuthi kanti khona into ayenza ubengijithela yini egcineni. Kusho ukuthi noma kade kwenzayo kodwa bekunikeza bekuhlonipha kahle kahle. Yes, bengihlonipha nje ngazi ukuthi ngonkosikazi naye ngimazi ukuthi ungumkhwenyana wami. Ngoba even ama calls mhlambe ayikho nje ingene mhlambe Bengaphumi kwakuphuma nje eminyango ngiyaqabuka namhlanje. Bengaphumi engenzi lutho besihleli sindawonye even ama calls akhe. Makhona icall engena ngiyakwazi uyanswer sisendlini sobabili. Ngikwazi umnika icall yakhe ayikhulume naye aqede. Ngiyaqabuka namhlanje. Mhlambe yena bengaza khulume mhlambe ngokuthi mhlambe ufuna isithembu noma kanjani mhlambe ufuna waphela kwesinye isikhathi ukuthi mhlambe umuntu wena ufuna ukuba nezingane eziningi ufuna izingane eziningi yabo into ezikanjalo. Hayi bengangaza khulume indaba yesithembu noma mhlambe ubecabanga ke eceleni engakangitsheli mina.
bengaze ayikhulume nje ukuthi ufuna isithembu hayi angikwazi ngiqabuka namhlanje kodwa okubi kakhulu ubhuti okungiphatha kabi ukuthi umngani wami lokukhulunywa ngayo la angiphatheki neze kahle nje futhi angilimukeli noxolo lwakhe. Mina sisiwami bengicabanga bengisacela sike simfonele uNgcolosi simuzwe yena iside lakhe singathathi iside elilodwa mhlambe kungenzeka lokhu kushiwo umngani wakho naye dlala isikhwele yabo mhlambe sizwe uNgcolosi ukuthi uthini. Ya akufonelwe yena ukuze sikwazi ukuzwa ukuthi uthini uyakwazi lokho nokuthi mina ngifuna ukuzwa kumngani ukuthi ke methi sizokushuthi umngani bethu buyaphela mekushutho kanje kuyacaca ukuthi umngani buyaphela ke mina naye. Kodwa bengisacela isiqale kuNgcolosi mhlambe sobe sesizwa kuyena lapho sobe sesibuza umngani ngento nathi sineshow yayo. Yebo kunga right baba. Ngisacela mhlambe umfonele lapho umuthi. Yebo njani baba? Njani? Siyaphila baba ekhaya. Yebo. Namanje ngithi manje baba la nginomngani nami la manje umngani kunento azongiconfessa ngayo ungitshela ukuthi angathi nizoba nobudlelwane ufuna ukumlobola. Manje ngifuna ukuzwa ukuthi kahle kahle kuqhubekalani. Ungaqhubeki ufike indaba. Kanti benifihlile ngahle kahle indaba yenu. Benifihlile indaba yenu ngoba phela mina akwazi ungibikele ngalutho ukuthi ufuna unkosikazi wesibili. Hayi ungathathe iphezulu. Kodwa nje kukhona uNkulunkulu mesicela kanjalo na. Okay niphelisa nobabili mina shuthi usunezimfihlo nami. Khona into osungifihlela zona iminyaka emingaka 10 years zonke mina ukazi ube nezimfihlo nami. Namhlanje unezimfihlo wena. Hayi sisimoya ezinye izinto isikhathi mase zi-right ziyafika kufanele asibazi. Izofika leyo. Okay. Ngiyakuzwa. Kodwa manje ifika ngesikhathi esi-wrong manje awu. Kodwa izofika ngesikhathi esifanele. Okay ke baba ngiyezwa. Mina ubuzongitshela nini sonke lesikhathi ngoba ubuthula ungangazisi ngalento. Ubuzongitshela nini ukuthi kwenzakalani wena nomngani nami? Phela izinto mase isikhathi sesifanele. Izofika indaba soyiya kahle ngesikhathi esiqondile. Ma uyizwa soyizwa ingakavuthi indaba ngakuyizwa soyizwa kahle izinto soyizwa. Yo, hayi ngibhlungu yazi. Bengingafuni ukuthi uze into ngesikhathi esingakafanele. Manje nawe sowuzwe ngesikhathi esingakaqondi. Ya, nguzwa kahle. Bamngcolosi. Baba nje. Ngixolise baba ukungena namse nisakhuluma nomama kusho ukuthi ukhuluma noBonga kaMkhize kwisibani media. Thina sibhalelwe umngani uMadlamini, umngani kaMandlovu. Futhi uyena uMadlamini obethe ucela kuzoconfessa kuMandlovu. Ngithi ake ngiqinisekise nami ukuthi ngempela lokho kusho uMadlamini kuyikona ukuthi mhlambe wena izinto isebenza lapha emsakazweni nina. Yebo basithola inkundleni zokuxhumana sisibani mongena ko YouTube nje nako Facebook yasithola baba. Izinto zenu lezo nifundile phela nina kodwa nje ukhona lolu daba esiphelayo kodwa phela izinto zemindeni. Ngabe kambe injabulo iziphumele ngaphandle nje kunina kodwa kunezinto phela zemindeni. Njalo zona kodwa ke mase sesifike nina nje yona ikhona leyo nto ungazi ukuthi kanjani kodwa wona ikhona. Hayi ake sibonge baba isikhathi sakho nokuhlonipha kwakho nje ukuthi mhlawumbe ungalivala ucingo noma uze ukuthi lento sizobonana nakuma lento zana sizobonana nasey'nkundleni zokuxhumana. Sibonge isikhathi sakho baba siyabonga. Ngiyabonga nami. Ngcolosi. Ngani simagatsheni sesikutholile besikufuna. Yebo sikutholile besikufuna kodwa angikho right ngiphatheke kabi ngempela kodwa ngifuna ukuzwa kahle kumngani ukuthi kuzowenzakalani ke njengamanje njoba phela besabangani mina naye
singafihlelana izinto ukuthi njengamanje nemnganini bethu sazoqhubha umngani kahle kahle angiboni ukuthi umngani mina naye bisekhona ikuphi esokuqhubha njengamanje mina naye ngifuna ukuzwa ngaye ukuthi saqhubha emnganini noma sishuthi nje usezoqhubha ngokuthi umnako wethu umngani bethu bayaphela. Madlamini. Nanga umngani wakhe ebuza. Kona kunzima. Ukuthi-ke bese sivumelene naye umkhonyane wakhe ngoba waze watshela elinye ilungu lasekhaya ukuthi ufuna ukwenza kanje. Kahle kahle nami ngiyamthanda. Ngiyamthanda. uMandlovu ubuza ukuthi ubungani beni obuzophelela laphi buzoqhubeka nabo noma buyaphela sekuzoba home next. Kona kunzima ngazi ukuthi luzokamukela kanjani. Wena Nami sengidecidile ukuthi ngiyaqhubeka nobudlelwane. Wena bufisa ukuthi niqhubeke nomngani benu noma bufisa ukuthi kuphele ubungani? Akusho ukuthi kuzophela ngale ndlela. Hayi ngiyabonga Ntombi ungikhomisile ukuthi uyinyoka kumina. Ufuna wazi uswa manje ukuthi mina nawe akukho ezosihlanganisa ngisho ngabe umnakwethu mina nawe nje isinto eqhelile ulena ngile angeke ngikwazi ukuthi isikhathi esidangaka ngawo nomngane ongilizithende hlala le ngihlale le and udelete number yami sisi okumele ukwazi lokho nami njengamanje nje basuka la ngiyodelete number yakho angisadinge ukufuna call zakho angifune kufonelo wena. Madlamini. Kanti yazizwela. Kunzima kodwa ayikho umuntu engizoyenza. Mandlovu. Yebo. Ngicela ungayithathi ngamawala lento sisi. Yeah, ngiyakuzwa. Ngicela ungayithathi ngamawala. Hlisa umoya. Kona ngiyazi kunzima ukuthi uyamukele ngokusheshsha. Uqala ukizwa kodwa bengicela ukuthi uhlisa umoya. Mhlambe kuzoya kuye mhlambe ugcina nomoya usuvuma. Kona kunzima. Ngiya understand nami kunzima. Kakhulu futhi. Especially kumuntu kade kuwumngani wakho. Kade umthema ngenhliziyo yakho yonke. Ngoba phela ngicela ushilo ukuthi ayikho into ade nifihlana yona nayo. Ya kunzima bhuti kunzima ngangoba akubekezeleleki angazi noma ngizokwazi nokulala ngicabangana nalento. Kodwa nje obusho ngiyawehlisa umoya ayikho into engizoyenza ngoba ngeke ngibahlukanise vele kwenzekile shuthi ufuna mina ngimukele ukuthi mina shuthi ngisesithenjini kahle kahle sengimukele konke njengamanje. Yeah. Madlamini. Yeah. Uzizwa kanjani nje siswami mhlambe yamuzwa nomngani wakhe ekhuluma ukuthi usemukele ukuthi vele kusho ukuthi wena usukhona ngaphansi kwamagceke kaNgcolosi? Hey. Kona anginaloko ukuthi ngingabi happy because angazi ukuthi ucabangani. Ngiyazi kona ukuthi kona ngibe wrong kodwa mesevuma kangaka naye ngokusheshsha kangaka ukuthi yebo. Asithembe kodwa ukuthi uzobuye wehlisa umoya. Yeah. Babukele emakhaya. Ngicela sitholile isolution. Noma kubhlungu kuMandlovu. But uyasho ukuthi uyamukela. Yasingazi ukumukela wakhe noma ukumukela ngoba serious noma umukela ngona ke pretender asazi. Kodwa ke sithathe ngokuthi userious kulento ayishoyo. Njenganomuntu kade kuwumngani wakhe. Bafowethu siyabonga uxhaso lweni niqhubeke futhi nisixhase. Ningadini uxhaso lweni njade ngisho bafowethu. Ama-comment enu ngisawadinga. Lengenzi kahle khona ningibonisa. Ngizoshintsha nami kancane ngomuntu nginamaphutha ayikho umuntu ongenawo amaphutha. So inini enizongenza ukuthi lento enidingayo ugcine sekuyiyona bafowethu. Ngiyabonga.